Yabona sekusile bafethu kusile ngithi sibongeni umfo kaMasango. Sibonga uNkulunkulu umveli inqangi. Esiphila amandla ukuthi asilale sivuke. Sivukile ke namhlanje. Nakhumbula ke izolo hayi bengifa inhlungu. Namanje senjalo ethu yabo. Kuthi kunjalo asigive up ke thina. Asigive up asiye emumva kunalokho siyaphambili. Yabo. So manje njoba ngisho ukuthi angithi uma ngabe inyawo amamasele babhlungu kangaka ibhlungu yabo amamasele maye babhlungu kangaka akhombisa kona ukuthi ayabuildeka lithama akheka yabo lithama akheka fanele wena walekelele nawe yena lo muthi wami uyaphela manje walekelela uthi mawalekelela ngoba manje adinga wena yabo adinga wena ukuthi wasiza amamaseli ngoba manje kajinywa lana umzimba nje wade ngisho ukuthi ayithi umzimba uyayirecover wona yabo umzimba nje thama uyirecover wena usize nawe Isamba umzimba uyirecover nawe ulekelele yabo ngoba manje usukuzama wona nawe kulekelele nibambisane kwenzeke yabo nje manje ubhlungu kona kodwa akayikho into engizoyenza ke yabo fanele ngikusize ngoba ijeni yami njoba ithi fanele ngisukume ngisebenze kuma parallel bars manje ngisuke la yabo fanele silekelelane ukuze ngiphumelele lento engiyenzayo ukuthi ingisaphi angazi yabo ukuthi ngisaphi angazi and enye into ofathi nikhumbule nganixoxela ukuthi ngubani yonke into ihambe if uma ngabe kuukuthi ukulimala kwami ngangiqoqwa ngangibuyiswa ngoba njoba ngangisho ukuthi impilo yamedane gijima kakhulu esikhaleni ngawubhuti maningi angabambeka yabo oCasanova Hollywood singena kalula yabo ngithe ngisuka lapho ngashayeka ngaba u0 yabo ngashayeka nga u0 angazi akekho umuntu wazi kusasa lakhe yabo so ngithe mangishayeka ngibuyiselwa ka0 mhlawumbe if ukuthi uNkulunkulu nedlozi lami ijeni yami iya ngokuthi manje iyalunga yabo ijeni yami iya ngokuthi iyalunga ukuthi sekuzolunga angazi noma ngeke kulunge ngoba yabona idisability akekho umuntu especially ukulimala kanje akekho umuntu ozaziyo akekho umuntu ongasho ukuthi amandla mangaka engawathola ngawathathaphi ukuthi ngicabange igym ngivule igym ngiexercise le exercise ngayo ukuthi ngibe healthy ngingabi nezilonda yabo ngiqhube lempilo yabo why labantu benqena ukujima abantu belala abantu benzani mhlawumbe ngokuthi ijeni yami iyohamba ilunge ngoba yabona
sengayijoyina lempilo yabo, sengayijoyina ngavuka, sengiyayiphila, sengiyiyona yabo. So njengoba lempilo sengiyiyona, angisabuye ngiyibuke ngumuntu ohamba ngeenyawo, kodwa ngoba ngumuntu kaNkulunkulu akekho umuntu wazi kusasa lakhe. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi njengoba nganikezwa amandla mangaka ukuthi kumnyama kubovu ngilokhu ngivuke ekuseni, emini mawuthi ngibhorekile ngibuye futhi ngize la e-rehab yami, ntambama before ngilale fanele ngibuye futhi ngizothi 1-2 bese ngiyolala yabo. Lento ayilula yabona. Ibhizinisi lami lingakawi ilona elangijwayeza ukuvuka, ngoba ngangivuka ekuseni ngo-4 sengivukile yabo. So nase rehab sasivuka ngo-5 mawuyogeza. So ngajwayela lapho ukuvuka kwangaba inkinga. Nanso ke ne-gym yami le yawukuthi yangiphoqa ukuthi angivuke. Mhlambe if uNkulunkulu engineza isikhathi sothi ngihlale wheelchair sesiyamba ukuphela, angazi. Ngoba phela yabo manje ijeni yokugcina ukuthi uma wadlula kuyihluzi uya enyaweni uye kobhozo, sekufanele lapho-ke uthi umzimba ungene kuma-parallel bars, emva kwama-parallel bars ungena kuma-crushes, kuma-crush kwi-walking frame, emva kwe-walking frame fabusi uyahamba. But kodwa isimnandi i-wheelchair ngobani? I-wheelchair umavula kuvaliwe, ungena la uvulela, ungene la uvule la yabo. Sekuyoba nje ukuthi ubuqili, mangifuna nje ubuqili ngisebenzisa i-wheelchair yabo. Ngobani? Ibuye wavula amathuba, i-wheelchair mawuhamba ngayo, ibuye wavula amathuba yabo. So bafethu, lempilo lena njengoba ngibuye ngime kubuhlungu phela. Lempilo le ifuna ukuthi uyamukele, uyivume yabo. Njengoba mina ngisho ukuthi ijeni yami mhlawumbe ngahamba iye ngokuphela, sekufathi ngipracticele ukuthi if uthi ngiyasazophinda ngihambe, mhlawumbe sengokupracticele ukuthi ngiphinde ngihambe. If mawuthi ngeke ngiphinde ngihambe, i-gym futhi ngizophila yona. Ngobani? Mawumuntu special kule minyaka yethu, i-exercise yona into efathi siphileni. Mina ngifuna ukuba ikhehlela indadavu, angifuni nje ukuba ikhehlela indadavu nje yabo, babe ikhehlela liqaqekile eliphilayo. Angifuni ukubulawa izifo, ngifuna ukufa nje mase kuyisikhathi sami yabo. Ubaba wayeko 70 something akade wayengawadla amaphilisi. Ukugula akuyona into yethu emndenini yabo. So mina ngizobe ngiqhamuka nokugula, ngiqhamuka namaphilisi. Okay, lamaphilisi ama-chronic ngoba nakho phela mabe uyi-disability, impilo yakho ayithi yashintsha, impilo yakho ishintsha complete yonke. Ugcina usudla amaphilisi, ugcina nawo ngiyazama ukwa-avoid, ngisebenzisa lawa ama-spasm. Ngobani? Ama-spasm into ngeke uyicontrol yabo, ama-pain ayenzeka-ke yabo, ne-Dicolex yabo. So injalo bafethu, if ulimele vumela isimo, uvumela i-wheelchair, bese uyayihlonipha, bese uya-exercise. Njengoba nathi usibona sivuka siyirabha, angifuni ukuthi ngizokhona umuntu ozongirabha, and then nawe uzoyibona-ke impilo. Ningifollowishe bafethu, ningifollowishe, ningilike, ni-comment, sixoxe, nisibone singabikana kuphi.
okuhle kube nathi osukwini usuku lwey'thandani. Happy Valley kubathandani. Happy Valley Valley. Sibambe kanjalo ke bafethu.